Mpala. Hayi, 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 hayi. Uyahleka. Khathini. Uba nathi kumnandi lokho okwenzayo. Khathi ngenzeni futhi? Hayi, hayi Mahlalele. Eh? Funda ukuba leqiniso, funda ukuthembeka. Uma ungumuntu kumele uthembeke. Ube leqiniso emphakathini. Ngenzeni ndoda Hayi, khuluma hayi. sengenzeni futhi Mpala ngenzeni? Angithi besivumelene ube ukwazi ukuthi wena ekuseni ngizoza mina. Eh, kanti- Sizofonelana kahle kahle. Khathi manje Angithi? Eh, Eh, siye lapho kumele siye khona. eh, Manje iproblem ingaphi? iproblem ingaphi? Hayi. Awuthembekanga. Hayi Mpala ndoda ungenzi kanti ngaye uMpala Wo, okay wo, mana it- sikhumbu. hayi. Mana sikhulume. Hayi. Izola ngithi mina ngithe ngisuka kuwe lapha ngadlula kustudio. Yeah. Ngakutshela ngathi Mpala ekuseni wena Ya. njani fika kimi. Ehhe. Uyabona? Siyebona indoda lo. Ngutshele kahle ngathi mina ekuseni ngeke ngikwazi ukufika ngizokufonela. Angithi sivumelane kanjalo? Ngizokufonela. Eh lami phela ngivuke ekuseni ngilindile ngase ngisuka lapha nkosikazi ngithi nkosikazi ngisaye egangeni ngiyabuya. Hayi. Kanti manje iproblem ingaphi? Awuthembekanga. Hayi awuthembekanga awunaqiniso. Ngithe ungifonele ekuseni, ngifonele ekuseni. Ngithi mina ngufonele isikhathi eside Efonini kababa. ifoni ingasebenzi ngasuka mina ngaya kwakho ngabona unkosikazi wakho uyezwa Wathi- ungitshele kahle usune 30 minutes uphumile wena endlini Lalela lalela Mpala, ngivuke ekuseni anti. Ngatshela unkosikazi wami ngathi mana nkosikazi ngiyezinceda egangeni. Right. But ubungakafoni, wena ufone esikhathi bani? 7 missed calls engufonele zona ngifonela wena ukuthi siyobona undoda lwana. Mpala, mina ngakuprovela la nansi. Hayi hayi uprovani yini uzoyiprova? Kathi Usetshani? ifoni yami Hayi. Funda ukuthembeka into Hayi, engiyikhulumayo funda ukuthembeka Mana, Mpala. awuthembekanga. Khathi ifoni yami kwenzakaleni? Hayi Mahlalela man hayi. Mana, hayi. Mpala, la sendla- Hayi. Mana, Yini oyilahlile? Mpala. Hey, Mahlalela, ma hey. Hey. Sawela kushangane sakhuqa ngamadolo inkosi ulophengula yasinyamalala. Yini akhe? Awuzange ubone umfana umuntu ofike la. Joana, buya lapho, buya la mfana, wozi buya la. Right mfana. Alright uncle. Yeah. Akuntshela awubonanga umuntu ofike la. Uncle ngibone yonke into lezi zinto lezi ubuzenze lezi zinto izinto obuzenza ngibone yonke into. Yonke into ngibonile kahle behleli ngathi kudala vele ngifikile la kudala. So wena mfana ngifika lapho ngibonile mina. Eh ngikubonile zonke izinto ubuzenza lapha. Sonke bengihleli ngale. Zonke izinto ubuzenza la. Bengikhona vele ngibhekile. So mfana lalela la ngilahlekelwe ifoni la. Umuntu ofike lapha azange ubone mbani. Ah ngibonile malume. Omunye umuntu omude so. Kade egqoke izinto ngathi zamaSomalia kanje. Le ngwane yewulu. Eh yena loyo. Omude so ole olendevu. Eh yena loyo. Vele bengikhona yonke into vele ngiyibonile. Bengikhona. Shuthi ngizicathulo. Ngizicathulo. Ya ngizicathulo. So lapha yini enye into ayithethe la? Uthi ngoba nilahla ifoni, ifoni kuphela. Eh kubuye le plastic emnyama. Ayi So uqonde ngabe suka la. hambe so. Ngibone yonke into vele. Ya ngizicathulo. Hayi mfana, all right. All right uncle. Gijima uncle sungamthola.